Sanibona. Siyanibingelela kakhulu kodwa ukunibingelela kwethu sicela abafowethu ababethu bogubu engathi bengasishayela elesizwe manje besihole kwenze njani imeba yakonkosi wonke umuntu namhlanje ola engene egule emsimbeni engene egule emphefumulweni kodwa akaphume ephila kule ndawo bakuthi inkosi izifo ekwakuthiwe azikwelaphela mazelapheke namhlanje inkosi ngaso isihlaka sakho osinikile inkosi ukuze solaphe ukuze inkosi yamakhosi sibe namandla ukuthi inkosi imimoya obaba uGumede kunamagama amakhulu bengakwazi ukuwasho sibonge esingaye ubaba uGumede ayike angithule lapha ke ubaba uMasuku angithule lapha umsunguli wezinto umqalo wezinto umsunguli wezinto umphathi wezinto umholi waso wenze lokho ke ngeke ngibale okuningi ngenxa Sanibonani. Yebo. Ake nivume kakhulu. Yebo. Sanibonani. Yebo. Ngiyabonga ukuba lapha. Ngeke ngisakwazi ukulandela izinto ezishiwo undodana wami lo okade emi phambi kwethu. Ngiyabonga ukuba lapha ngilapha namhlanje ngokuzonikezela kini ngokuzoveza kini ngokucacileyo ngokugamileyo ubaba udokotela uprofessor uGumede yafisa ukusho ukuthi iBible College yethu undodana lokade imemezela lona uShedrack wakwaSithole lo okade ememezela zonke lezi zinto obezisho phakathi kwenu ngiyafisa ukusho ukuthi iBible College kanye nenhlangano yamabandla eAfrika iBible College iTrusting God Theological College of the World yehlulekile ukubekezela nanokungamvezi njengoprofessor uDr. N. Gumede sehlulekile siyiBible College nomkhandlu wonke ukuthi singamvezi phambi kwenu njengoprofessor sehlulekile ukuthi singakwazi ukuthi simhloniphe
ngeprofessorship ngemsebenzi ayenzile emphakathini wethu emkhakheni wokunakekela abantu abagulayo emzimbeni, wokunakekela abantu abahluphekileyo. Ngakho ke siyiBible College sehlulekile namhlanje ngizomveza phakathi kwenu nina enimaziyo, nina enesiqiniseko ngezinto azenzileyo kini. Namhlanje sizomveza njengoprofessor emkhakheni wokunakekelwa, professor in community care. Nikhona yini? Nisekhona? Khona sebehambile nje. Nikhona? Uma uMose ebona uMoses ebona isihlahla sivutha, lithi izwi lenkosi waya wasondela kuso. Nikhona yini? Uyabona isihlahla siyavutha kodwa wayengazi ukuthi uNkulunkulu uqonde ukuzomkhombisa ukuthi into ayiphethe esandleni yiyo azophulukisa ngayo abantu, yiyo azokhipha ngayo isizwe sakwa-Israyeli esasibhilazekile ezweni laseGibhithe. Uma sifunda isahluko sesine sithola ukuthi khona umbuzo encwadini ka-Exodus, khona umbuzo obhekene noMoses ovela kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthi Moses yini lo iphetheyo? Uthi-ke uMoses induku, uthi ibeke phansi. Uyayibeka phansi, lithi izwi lenkosi induku yaphenduka inyoka. Lithi wathi izwi lenkosi lithi waphinda uNkulunkulu wathi akayithathe, lithi wayithatha yabuyela esandleni sakhe isinduku. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu iyona induku leyo okwakufanele ukuthi uMoses asebenze ngayo ukukhipha abantwana bakwa-Israyeli ababegilazekile. Ngakho